Isikhathi seyo-chat. Lapho sizoqhubeka nezingxoxo zethu no-Aziya. Lana ngikhuluma ngodade, umngane ozikhethele ukuphila impilo eqhakazile, ezibiza nge-positive influencer. Namhlanje sinaye noHombisa, onguchwepheshe wethu wokunakekelwa nokusetshenziswa kwemishanguzo ye-HIV. Ngesonto edlule, ukhulume ngegciwane lesandulela ngculaza, into obekumele ubhekane nayo futhi uyilawule, kodwa wabuye waveza izindlela zokuzinakekela. Ngizwe omunye umuntu esho okuthile ngesonto edlule, bathi ukuzinakekela iyona ndlela yokubuyisa amandla ethu. Kusho ukuthini ukuzinakekela, Hombisa? Ngingabeka ngokuthi ukuzinakekela kuyinto ezenzakalelayo. Ukuze sizinakekele impilo yethu ngokwasengqondweni, ukukhathazeka ngokomzimba ngokupheleleyo. Aziwa, uyakwazi kanjani ukubona ukuthi manje ngidinga lolu hlobo lokuzinakekela? Mina ngiyazizwa lapho ngizithola ngikhathazekile, ngizizwa ngicindezelekile futhi ngidinga okuthile okuzongigqugquzela. Aziya, ungake usitshele kabanzi ngeyakho indlela yokuzinakekela ukuthi ibukeka kanjani? Okwami kuwukuthi ntambama ngesonto noma phakathi neviki ngiyogijima, ngifake ama-earphone ami, ngiphinde ngizinakekele ngokuthi ngiye e-library lapho ngithola khona ngizifundela incwadi, noma ukuzinakekela ngivele ngizihlalele ekhaya, ngingenzi lutho noma ngibe ku-social media noma ngivakashele umngani wami ngempelasonto. Ukwenza engikuthandayo kumina kusho ukuzinakekela. So, kahle kahle, ukuzinakekela akumele kube yinto ebizayo. Cha, akudingeki ukuba kubize lutho. Ukuzinakekela akukona ukuba nomona, ukubeka wena phambili nje. Hombisa, kukhona ongathanda ukungeza kulokho okusho u-Aziya? Yebo, njengomsebenzi wezempilo kuyinjwayelo ukunakekela abantu, sikhohlwe ukuzinakekela thina. Okwami ukuzinakekela kungaba ukuhlala nje ngiphuze inkomishi yami yekhofi, ngingaphazanyiswa yilutho. Ngisithokozela kakhulu isihloko sanamuhla. Ngiyithandile indaba yokuthi ukuzinakekela akukona ukuba nomona, kodwa kuyadingeka, ngoba ukuzinakekela kuyasisiza ezintuthukuseni. I-Your-Chat ididiyelwe iZoe Life, i-South African NGO. Uma udinga ulwazi ngamanye amaphrojekthi esiwenzayo, sicela usisendele umyalezo ku-info@zoe-life.co.za.